Sengibambe 2,000 rand. Sisaba. Athi ngaleli sengamali. Sustaining 3,000 rand. Sama tutu. Introduce you to know what 2 years. Sustaining 3,000. La
Whereas I show,
So ke bathe mamqoko aqonabe ethebeni amabisi. Ungashintshi lahle umthetho wasekhaya. Ube nawo. So omama baye babona ukuthi yini abangakwenzelanga babona ukuthi lo mama umsini. Basebenza ngalo 1.5. Uthule Scope. Shaya Scope shaya. Ndiza ezinini ndiza. Yabingelela abazali egameni lenkosi uJesu. Ake siveze insebenzo yakasini. La siphethwe khona noma idlukulu la ikhona. Ilalele bazalwane ngokukhona. Lingabi nomona bazalwane ngenilalele. Insebenzo yenziwe eGalile yakasini. Senze imali abobaba nomama enange 21,200. Amen bazalwane. Akithi phela sikhulumameli wethu nomama wethu. Esibathanda. Ngithi ngiyabonga Galile amahle especially kasini. Nawo wonke lama break asakuvezwa ukuthi ngiyabongela ngalwampholo awu. Bathanda uNkulunkulu andini mama. Sisazoqhubeka nesiphathe egameni lenkosi uJesu. Amen. Sisacela ubaba wethu umfayelo umongameli wethu ayibonge inkosi. Imali ekhamba esikhwameni semandla babuntuli nathi imali engango-8,400 kwase kuthi omama besub-branch yaseMawoti basipha imali engango-1,500 mayise yonke ukuthi imali iningi iphethe esandleni 8,400 no 15 9,900 100 yela ngaba yihle imali no 10,000. Njengamanje sihleli ku-34,000.
ubaba wethu Sinya ube yintethelelo ubaba wethu Lokukhawula
$1,500. Sicela isipho sonke. Umbuso wonke. Impumelelo yonke. Isipho, umbuso, impumelelo bazalwane.
320 in so it's 720 ala impumelelo sicela nje ukhulu wonke usondele amen Siyabonga bazalwane, siyacela umama uNgcobo bende baba uNgcobo bese ngaphambili bezokwenza inkonzo yokubonga bazalwane. Siyacela ukuthula bazalwane. Haleluya. Nambazalwane akuyibonge thathele lithuba ukuthi sibongele suku abangcobo bazalwane konke kwenze thina bazalwane. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiphinde ngibonge kakhulu iNkosi yaseGalile. Ngiqale ngibonge nje lapha kasina sikhonzela khona masabreja aseGalile uNkulunkulu bazalwane anibusise kwami lathathwe khona. Ngiphinde ngibonge amabreja onke esinawo la eKZN ngendlela nikhombise ngalo uthando kumina kuqala umsebenzi. Ngiphinde ngibonge kuwonke amaprovinsi njengoba neSwaziland, iBotswana, Mpumalanga, Gauteng. Ngithi nje uNkulunkulu anibusise bazalwane. Haleluya. Lokho nikwenze thina bazalwane ningakeli niphinde nikwenze nakwabanye bazalwane. Ave kumnandi ukuzithoba ngoba nomsebenzi womuntu uyalandela bengekho ebengilindele kakhulukazi bazalwane, kodwa nje lokho kuvela othandweni ukhulu bazalwane. uNkulunkulu angathi angangibusisa nabasazobuyela emumva, uNkulunkulu abahlele endleleni. Ithi nje uNkulunkulu wayethi ngiyabonga ngasikhombisa, amen. Nami ngithi njengekhehla ngibonga ngasikhombisa. Mamntuli umsebenzi owenzile ntombazane hayi ngeke ubongwe lawo wonke emasukwini. Into eyenzile ayiyangelo muntu, akekho umuntu engathatha amapeni basi lonke abafake emzini wakhe, kodwa nje kuwumusa nje bazalwane ukuthi uNkulunkulu nonke bazalwane niphephe nemasenibuyele emakhaya. Angingabheki amangigula ngoba nami mama ukhona umile asibongele. Ngibonge nje bonke abaholi ade bekhona. Awu bazalwane ingazi nisithanda kangaka. Ngiyabonga kakhulu bazalwane umsebenzi engisebenzele wona. Inkosi yethu amen. Bazalwane nisakhona? Awu amen amen. Bazalwane
Baba, siyabonga basikhombisa. Bazalwane uma ngizobuyela emuva manje ngiyacela Nkosi yami isithunywa siney'mbatho sihlale ey'nqoleni. Ihamsi lilodwa liyayenza ingoti igedeke. Ungabona umgwaqo u-right futhi ukuthi ngizofika. Kodwa ngicela isithunywa sithwale liyofinyelela emakhaya. Bese ngibonga ngakho konke onikele ngokuza kwakhe kukhulu lokho onikele ngamandla nayo yonke inikele khona bazalwane siyabonga isikhombise uthando olukhulu ngeke uphume kwakho kuze la ungasithandi ukuba khona kwakho la kufuze ukuthi ngubusithanda ngoba ugibele nemali so isikhombise ukuthi siyanithanda siyasithanda nathi bazalwane siyanithanda amen. Nangu umongameli bazalwane uyabusisa egameni elikayisenatana amangcwele baba nkulunkulu isenko sethu uJesu Kristu siyabonga Nkosi ukuthi sithe masiqala waqala nathi Nkosi namanje Nkosi sesiphetha nawe siyakhuleka-ke Nkosi ukuthi bonke abaphuma manje ngey'ndlela baba bafikele ezingosini musa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lwababa nokungena kumangcwele bakube nathi sonke manje kuzophatha siyabonga